100 years uhamba ngeenyawo kaDondolozeli. So 90 something years. Kodwa mbona ukuthi unamandla angakanani. Ababekhula na mhlawumbe bayifew abasaphilayo. Yini indaba? Indaba inemfihlo. Mina engubonga nginitshele ke sizwe senginihlebela 90 athila ngifuna ngisilabile ukukhuluma ematendeni. Ingoba lapha begcwele kakhulu. Mina ngibonga ukuthi ubaba wakwazi ukungigcinela imfihlo yesikhwama sokhokho. Manje ke nibone kunemoto ebhaliwe ukuthi khulu. Uyena umnikazi wesikhwama. Ubaba wangigcinela imfihlo zonke. Ubaba bekuthi mangiphuza utshwala njengengane ngisafunda isikole ngishaya ngibulale ngoba engafuni kanti wangilinda ngaze ngakhula. Ngithe sengikhulile ubaba wathi ndoda nayi into ekuthiwa ngunike yona. Nayi mina nje umkhovu ngwazi ngamehlo. Mina ngaqale ngathuka engitshela ubaba ngifundisa ukuthi ngiyophakela ehlathini ngoba kwakunesigqiki lapha ehlathini. La namanje singamlanda ubaba. Mina ngikhuluma ngiyakhuluma phela manje ngasangivimbi kwaJohn. Uyabona ufika ubeka isitsha lapha uyabuye sekudlile. Yini ledlile? Shuthi wayengitest ubaba ukuthi ngizomelana nezinto owayegcinile. Namhlanje ngidumizwe lonke. Namhlanje all over. Namhlanje ngaziwa yini? Ningazi ngani ngale mgidi ngane engidila kuphi? Edanishini bakithi. Mina ngisabi lutho. Engikufisayo ukuthi noma ngabe uma uyizwile ingoma ekhishwa uZanefa umfoka ngedi the legend wabuza ukuthi ngathini ngabo why wenza kanje ngathi isizathu esengenza ukuthi ngenzele umcimbi angifuni abazali bami bethi ngazalwa ngahlupha ngafa awungizwe angifuni abazali bami mangihamba emhlabeni bathi ngazalwa ngahlushwa istage ngajoyina izinto ezirong maqede ngafa ngangaba na profit. Yabona ukuningi ngikwenzela abazali ukuthi mina ngikhuluma ngento yakithi akuhlangani nokulapha lokho. Uyangizwa kodwa abazali bamnyiba bonga ngoba bakwazi ukugcina isikhwama bangasinika umuntu ekhaya bangilinda ngikhulu kunabafowethu benibabona safika sahlala akekho futhi umfowethu la ekhaya usozenza inyanga ngoba ebona mina ukuthi khamba kahle empilweni yami ngoba bayala uqonda lento kusukela ngikhula kuze kube kumanje. Manje mina mangithi abantu abathathe lento ayinabungozi sengizokucula ezweni hawu thatha lento mina ngangisho kubantu ukuthi uma uzwa ikhanda shona phela eclinic uthatha idiscipline uyiphuze kodwa ungaqubi kanye uphuza imayibhuleni bese uphuza ini idiscipline ngeke ubone ukuthi usizwe ngubani. And 2 lento yokwelapha ayiyona imagic. Ngibuka esiboko senje ngiyakhuluma manje lento akuyona imagic. Abantu sebethathe badukiswa yini badukiswa izinto abayibona ezinkundleni zokuxhumana bese becabanga ukuthi umuntu maye enyangeni kusasa uzowina ilotho. Leyo nyanga mayikwazi ukuwina ilotho ayiwinisi ngani yona. Okay. Bese abantu bazi ukuthi expect ukuthi mabaya lapha izophela inhlupheko same time. Ngeke kuyigalanti into yesintu ngoba iya ngedlozi lakho umuntu nesidalwa sakhe ukuthi sona sithini sivumile noma asikavumi bese sisincenyisa. Ingakho nje uzwa kuthiwa umsamo uyamiselwa. Uyangizwa isuke lokho kuzama ukuqondiswa uhambo lwempilo yomuntu until impumelelo yakhe.